Kubo bonke abalaleli nababukeli siyanibingelela egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Kulo ibandla likaNkulunkulu makube kini umusa nokuthula okuvela kuNkulunkulu uBaba wethu nasenkosini uJesu Kristu. Izwi lenkosi uJesu Kristu leli olalele njengamanje. Izwi lenkosi uJesu Kristu lapho sishumayela khona, sifundise, siphinde sihlolisise imibhalo engcwele ngokwentando kaNkulunkulu uBaba wethu. Sizocela kubo bonke abantu abalalele ukuthi sonke sibe namaBhayibheli ukuze sonke sizofunda kanye sibe nokuqonda imibhalo engcwele njengoba sishunyayezwa nanjengoba sifundiswa njengamanje ukufinyelela eqinisweni eliyindlela neqiniso nokuphila izwi lenkosi uJesu Kristu. Kulabo abalalele emva kokulalela abafisa ukubhabhadiswa egameni lika Jesu Kristu nalabo abanembuzo mayelana neBhayibheli ungenakho ukuqonda ukuba iyona yiphi indlela okumele uyiphathe ngayo nokumele uphile ngayo ungumntwana kaNkulunkulu uphila ebungcweleni. Nalabo abanesambulo uJesu Kristu esekunikezile isambulo ukuba usithule kuzo zonke izindlebe eziyimisele ukuphenduka zize ebungcweleni naseqinisweni ekhanyeni ngobufakazi bakho ukuba nixhumane nathi kule mniningwane esizoyishiya njengamanje. Ngizoqala nge-email address ethi izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com noma i-cellphone number noma i-WhatsApp number la uzokwazi ukuxhumana nathi khona ethi 066 566 9245 066 566 9245. Izintumayelo nezimfundiso ziyatholakala zonke ku-YouTube lapho ungahlala khona phansi uphethe iBhayibheli lakho ulalelisise ukube ngabe lokho okuzwayo ngamadle bakho kuyafakazelwa yini imibhalo engcwele njengakho konke esishunyayezwa khona siholwa kwambulwa phakathi kwethu kufakazelwa umoya ongcwele ngemibhalo engcwele iBhayibheli. So ku-YouTube uzosearcha uthi izwi lenkosi uJesu Kristu, ungakhohlwa ukusubscribe nokuthi upress i-notification button ukuze ngaso sonke uzoyithola izimfundiso ezisiholela ebungcweleni nakwinhlanzeko inguKristu Jesu oyinkosi nomsindisi. Ungakhohlwa futhi nokusharisha ilink nazo zonke izihlobo zakho nabo bonke abantu obathandayo, ikakhulukazi labo ohlanganyela nabo ngaso sonke isikhathi. Manihlanganyela nithi namdumisa uNkulunkulu ngomoya nangeqiniso, nifakazelana ukuthi uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi empilweni zenu ukuze wonke umuntu ahlolisise imfundiso asuke ifundiswa ukube ngabe iyafakazelwa yini imibhalo engcwele. Ku-YouTube izwi lenkosi uJesu Kristu. Ake sivala amehlo sigobise amakhanda ethu sibonge uBaba wethu esezulwini ngalesikhathi samanje nokuthi izwi lakhe eliyona mbewu lingene ngaphakathi kithi lifeze umsebenzi wakhe. Ake sigobise amakhanda sivala amehlo. Baba wethu osezulwini, malingcoliswe igama lakho, umbuso wakho mawufike, intando yakho mayenziwe emhlabeni njengasezulwini. Usiphe namhlanje isinkwa sethu semihla ngemihla, usithethelele amacala ethu njengoba nathi sibathethelela abasonayo. Ungasingenise ekulingweni kodwa usindise kokubi ngokuba umbuso ungowakho namandla nobukhosi uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi. Amen. Bazalwane, yamkelani umfowethu uMhlengizondi ozobe sihola ngezwi umoya ongcwele esihola yena oyindlela neqiniso nokuphila izwi lenkosi uJesu Kristu. Sheshisani nithatha amaBhayibheli sihambisane kule ndlela yobungcwele enguKristu Jesu oyinkosi nomsindisi. Amen. Siyabingelela bazalwane egameni lenkosi uJesu Kristu umnini mandla onke inkosi yokuphila. Leli yizwi lenkosi uJesu Kristu lapho khona sishumayela, sihlola, siphunde sambule ubuhle bukaNkulunkulu ezimpilweni zethu nezabanye abamfunayo ngobufakazi bethu okholweni lethu. Alikho elinye ivangeli elinokuphila okuphakade ngaphandle kwevangeli likaJesu Kristu lokuphenduka ezonweni, samukele iqiniso, siphile ngezwi, sibe ukhanya, sibe usawoti ngenkambo nangendlela esiziphatha ngayo phakathi kwabantu bezwe. Isizathu sokuthi uJesu athi umekhuleka akasho ukuthi uBaba akasithathe phakathi kwabantu, kepha akasivikele, asilonde, sihlale kuye naye ahlale kithi. Uma engumvini okhiqiza izithelo
umvino namagatsha akhiqiza izithelo. Siyambonga uNkulunkulu ngabaprofeti bakhe abangcwele abaphathisa izwi lakhe elingcwele. Baliphatha ngokuthembeka, baqinisela ezinhluphekweni zonke, bamambula uJesu kulabo abakholwayo. Balishumayela izivangeli khona beshawa, bezingelwa, bebulawa. Kepha azange bayeke, futhi azange bazonde abazingeli babo, abazange bafise okubi for abanye abantu. Kepha uthi umpostoli eseshumayele ethula ubufakazi bakhe ku-Agrippa, inkosi u-Agrippa. Athi u-Agrippa, nami usucishe wangihola ngaze ngafinyelela ekutheni ngibe ophendukayo ngimlandele lo Kristu. Uthi umpostoli, ukuba kuya ngami ngabe sonke siyaphenduka ngaphandle kwalezibopho lezi engiboshwe ngazo. Ukuba kuyintando kaNkulunkulu ukuba sonke size ekuphendukeni. Abanye banolwazi ngezindlela zikaNkulunkulu, kepha ngenxa yesono nangenxa yomoya obabambile osunzima, akusadingi ukuthi manje bancengwe. Sebefuna manje ukushawa, ngoba sishayi bona kepha sishaya umoya obabambile. Sebefuna ukushawa ngempela ngesando. Uma ke uyisibulu uzocabanga isando ukuthi ngizothatha isando ngishaya abantu. Kanti isando uthi uJeremiah kwincwadi kaJeremiah esahluko 23 verse 29. Ngifuna ukukuvezela ukuthi yini isando, ngokuba uzosuka ucabanga isando sokushayela izibhikili. Kanti ngikhuluma ngesinye isando mina. Incwadi kuJeremiah isahluko 23 verse 29. Izwi lami alinjengomlilo yini, usho uJehova, nanjengesando esaphula itshe na. Yayizwa ke lonto leyo, ungabe sokuthi hayi umhlengi wathi nje yena uzothatha isanda phahlaza abantu abangaphenduki. Uhamba ukava manga ukhuluma into ongayazi. iBhayibheli incwadi yezilimi, incwadi yezimfumbe, incwadi yemfanekiso, incwadi yezaga. So uma ungenakho lokho uhlakanipha, wena ucabanga yonke. Ingakho abantu abaningi befambula, bebheda eBhayibhelini, bezama ukufundisa noma bezama ukutshela abantu izinto abangaziqondi. Athi ayilisho lonke impela, angazi ukuthi isho ukuthini leyo nto. Yini akanawo umoya ingcwele, akanaso isambulo, akanakho ukuqonda. So asideleli. Uma ngishumela mina ngisuke engadeleli, futhi ngisuke engathethisi wena. Ngisuke ngikhuluma nomoya nje, ungibona ngikhuluma emoyeni. Wena ozaziyo ukuthi ukubambile lo moya, ukhuluma nawe, ufike ushaye isando, sifike sishaye. Abaningi bayavuma ukuthi hayi izwi liyasebenza, abavumi kumina, abavuma izwi lisebenzayo. So wena uma ucabanga ukuthi mhlambe uma uvuma izono zakho uvuma kumina, khala isikhathi sakho. Vuma kuJesu, uyena lo engimshumayelayo. Izwi lakhe leli, uthi izwi lami alifani nomlilo ohagulayo, alifani yini nesando. So mengikhuluma kanje bathi yabona bethetha, uyabona bethetha. Hey, uma kumina. Musufuna ukuloko uzongitshayisa ufuneke ngenzeze kanjani izinto zikaNkulunkulu. Uba wena ngabe ufocus kule message, ufocus kumyalezo ofuneka ngabe uyawuthatha ubhizi ubhekana nami. Ngeke ngikufake ezulwini mina. Lalela, hey, mzalwane. Nawe mhadeni osafuna ukuzokhola, ungacabanga ukuthi uma uze emgcweleni uze kumina. Awuzanga kumina. Uhamba nami, ulandela imfundiso. Uma ngaseke ezweni, ngicela uphume kumina. Futhi ungathi uza la ucabanga ukuthi uzongitshela ukuthi yini ekumele ngisho, yini ekumele ngayisho, yini ekumele ngisho kanjani. Umsebenzi wakho ukuthi uze nendlebe, uze neBhayibheli, uhlale phansi sihlole imibhalo. Bese uyaphuma kulesi sonto lakho lamanga. Ukuba niyahlala nigweve nezikhundla lapha engathi izona ezonifaka ezulwini, akho sikhundla sokufaka ezulwini. Akho uniform ezokufaka ezulwini. Lalela uthini uJesu, ngifuna uzwe ukuthi uthini uJesu, ungathi kusho mina.
onginika incwadi yaJohane isahluko 12 from verse 47. Ngifuna uzwe ukuthi akho uniform ezokufaka ezulwini, akho sikhundla esokufaka ezulwini, akuwona amajazi, akuwona okhola abazokufaka ezulwini. Ngalenga uzikhohlise. Uthi uJesu uma umuntu ezwa amazwi ami, uma umuntu ezwa into efana nezulwini, lalela into efana nezulwini izwi. So wena lo ubhizi lo ubhekana nabantu loku ukalana nabantu ngamehlo njengamanzi ophuthu. Ungangibuka ungikale ngamehlo njengamanzi ophuthu kepha ngeke kufake ezulwini. Abantu abaningi bangithatha kancane ngoba ngumfana omncane. Babona ukuthi hayi ngeke mina ngitshele lo mfana ngoba umuntu enempunga ngibona ukuthi hayi ke uyena ke lo uphethe lona. Ngoba nangu unempunga. Ayihambi ngeminyaka ke le. Ihamba ngokamoya. uJesu waqala ukushumayela 32 years. uJeremiah wayemncane naye uthi hayi uNkulunkulu ngimncane nje. Izolonto leyo. Thatha uNkulunkulu okudelelekile akwenze kube lento ayifunayo because akanandaba neminyaka yakho. Hayi mina nje ngina 50 years ngihola ibandla lami elakho. Bezwa wena. Ingakho nibabopha ngezibopho zenu bezwa nina. Ingakho nigwevile emasontweni ngoba bafundisi benikhipha kahle imali baninike izikhundla nizwa bona. So nimoya ngazi ukuthi hayi ke ilona bandla leli ngoba nangu hayi likhulu, hayi umfundisi wonginika isikhundla, hayi mina ngumkhokheli, hayi mina ngumvangeli. Yabona amagama lewathanda ukusibiza ngabe senizibona ukuthi hayi ke ngiwutho akuwona amagama neuniform nezikhundla nokuthi uyacule ekhaya okuzokufaka ezulwini. Yayizolona uthini uJesu? Uma umuntu ezwa amazwi ami engawalondi. Umuntu ezwa amazwi kaJesu engawalondi, lowo angimahluleli mina. Awahlulelwa umhlenga, wahlulelwa uJesu ngokuba angizanga ukuba ngahlulele izwe. Akezanga ukuzolahla abantu. Kepha ukuba ngisindise izwe. So ulethe izwi ukuze abantu bakholwe izwi basindiswe. Awuzi uyalifela izwi ukuze kusindiswe abantu. Uyakhombisa ukuthi njengoba ngizolifela leli izwi likumina, lizongivusa ekufeni ukuze bese nize kumina ngizokholwa ukuthi nani nizovuka ekufeni. You understand? Asikholelwe ukuthi mhlawumbe sijabuliswa ukuthi uJesu uyashumayela. No, uJesu wasishumayela. No. Sishumayelela ukuvuka kwabafileyo. Sishumayelela ukuphenduka kwezoni zize kuJesu. Ukuba uthi akazelanga laba sebezitshela balungile. Yabona abantu abanenkani kulamabandla lawa sekhona angcolile, agcwele usathane. Yilabo abanezikhundla, yilabo abazalelwa khona, yilabo abathi umfundisi wami right. Abasho ukuthi iBhayibheli right. So bona basibona balungile bezongena izulu. So ingakho bebuza bethi uJesu ke bebuza abafundi abaFarisi bethi indaba adle nezidakwa, adle nezoni. Uthi angizelanga abaphilayo, ngizela abagulayo. Awukwazi ukulapha umuntu ophilayo. Ngayilapha uthi ngizobona ngani umehluko. So abaningi bazibona belungile bona ukuthi ayabangena ezonini. Awungeni ngokucabanga kwakho. Nangu manqoba yizwi. Uthi uma umuntu ezwa amazwi ami engawaloni, angimahluleli mina. Ngoba angizanga uzokwahlulela noma uzolahla izwe. Kepha ukuba ngisindise izwe. Ngizela insindiso ongalayo. Umuntu onqoba amazwi engawamukeli amazwi ami. Onqoba lamazwi kaJesu unomahlulelayo. Ukhona okwahlulelayo. Izwi engalikhulumayo yilona eliyokumahlulela ngosuku lokugcina. Izwi elizokwahlulela ekugcineni. Uthi lapha yakuncwadi yaJohane isahluko 6 bonke abantu bayazi lencwadi uthi umoya ophelisayo. So uma umuntu ezwa lamazwi lawe engawalondi ukuthi welizwe izwi esontweni kepha akawulenzi izwi, wena nje ukhona ukuba khona esontweni just ukuthi ube khona, ujabuliswa isikhundla, ujabuliswa ukuthi ke wena ke imali iyangena. Hayi ngisela, hayi ngizongena ke kule. Ngifuna ukungena, ngifuna ngizizwe kahle ngoba leke ngize ngiyeke futhi ngize ngizibe, ngeke ngize ngifihle lutho ngizomfesa konke. Ibandla thiwe la kamoya ithiwa is a church of the Holy Ghost. Nabaholi bakhona bafana nabaFarisi, bafana nabaSadusi.
lithi iBhayibheli ke lapha kwincwadi yaJohane incwadi yaMateyu sahluko 23 lapha kusukela kuverse 11. Kodwa omkhulu kini akabe yisikhonzi senu. So omkhulu kufanele abe isikhonzi sabantu. Kepha yilowo naloyo oziphakamisayo. Yilowo nalowo oziphakamisayo Uza kuthotshiswa. Okay. Ngiselana nje ngisafuna nokuthi ngibheke umlando walo. Ababheki uJesu batshela ngomqalisi. Ngiyambona kumqalisi. We celebrate umhla ka9 May bathi uChristmas wabo. Kunebhuku lasesontweni enamagama amalunga ebandla. Kubhalwe amagama wonke umuntu okhonza khona kufanele bese bhukwini nenamba yakhe yocingo. Manje ke kunezimali ezikhokhwayo uma ungazange ukhokhe noma ungazange uzunikele noma angazi imali zani. Mona ingane ufune ukuyikhokhela inemali yakhona ile nje ahlukile nokuthi une membership fee. Amen. Lord Jesus. Yokuthi wena fanele ukhokhe imali yokuthi kufanele ukuthi ukhokhe intela esontweni. Uyasebenza ufika ukhokha umnikelo ukhokha kweshumi bese kuzoba khona imali ekuthiwa isebhukwini nje kuthiwa awubonakala ebhukwini ukuthi uyakhokha. Ukhokhela ithikithi lakho lasezulwini amanyala futhi inyongo eqhamuka kuSathane leyo. Ayikho lonto leyo. Yes Lord. Akukho neyodwa incwadi evuna leso senzo sokuthi kube nebhuku lasesontweni lapho kuthiwa khona kubhalwa amagama abantu babheka ukuthi ubani onganikelanga. Bayaboshwa abantu baboshiwe. Omama bakhokha izimali zabo zokugcina ngenxa yokuthi basaba abagcotshwa nabafundisi. Abasenayo imali yokugibela abemsebenzini ekhaya ayikho igrosa imali ihambile yakubantu abahamba ngezimoto bahlala ezindlini zonokusho. Kunabantu abahluphekile izingane azikwazi ukukhokha ischool fees izingane ezinakho ukudla endlini. Umama kanayo imali yokugibela kufuneka uboleke imali kamashonisa. Ugogo akasakwazi ukuyesibhedlela. Thatha imali yakhe yonke inikela amadoda ahleli lapha ayazibiza ngabagcotshwa. Uyagula sefuna ke manje imali kubona kwimali ukuze khanjiswe nesibhedlela. Imali yakho ithathe wayifumbela kubantu abazibiza ngabagcotshwa. uJesu maye kunina abaFarisi. Ukuba nani bammeli. Maye kini babhali nabaFarisi bazenzisi ngokuba nivalela abantu umbuso wezulu. So abantu babhizi bafocus ekutheni fanele ihlezi ihlanganisa imali esontweni. Fanele ihlezi ihlanganisa imali kufunakala izimali zalokho kufunakala izimali zalokhaya. Ngokuba aningeni nina nabangenayo anibavumeli ukungena. Awuphinde ungifundele uverse 1. Khona uJesu wakhuluma esixukwini nakubafundi bakhe wathi ababhali nabaFarisi bahlezi sihlalweni sikaMose bahlezi esihlalweni sikaMose. ngakho ke konke abanitshela khona kwenzeni. Uma befundisa sikhulume ngoJesu ke la. Waphela sesikhuluma ngoJesu. uJesu wenza isibonelo labantu bahlezi endaweni efanele ngabe bafundisa ngezinto ezokuphila. Ngakho ke abanitshela khona kwenzeni nikugcine kodwa wait ngifuna ke uunderstand lento kule Bible lichasisela ngendlela engaphelele. Ngicela ungifundele iverse elifanayo uthi ke lokho abakushoyo Incwadi kaMateyu chapter 23 verse 3. Yes. All therefore whatsoever they bid you, konke abanitshela kona observe. kubhekeni yilonto engifunayo. Alisho iBhayibheli kwenzeni. Lithi kubhekeni observe kusho ukuthi ibheke into awukwazi ukwenza into ngoba ukuthishiwe umuntu kuthiwa observe. That's observe and do. Kubheke lokhu kubhekisise bese uyakwenza awukwazi uvele wenza into ongayiboni kahle. Ngizokutshela ukuthi mina kunebhuku lasesontweni lapho ufuneka injalo wena igama lakho kuloke kubheka uyafonela phela ukhokhanga. Hayibo asikubone ebhukwini. Kanje ngizaleni ngifuna ke eBhayibhelini lapho kuthiwa kuphela akwenziwe loyo nto leyo ukuthi kubhalwa abantu emabhukwini bakhokhiswa imali. Mekuthi ayikho lonto leyo nina nibanjwa inkunzi emini.
futhi niyajabulela ngokuba nithathe imali zenu ngabe nodlingane zenu ninikele kweshumi nomnikelo ngabe unikela uma kucelwa into esontweni ingekho noma kufanele kwenziwe iyacelwa imali ukuthi uma unamandla siyakwazi ngeBhayibheli Amen. uma unamandla ukuthi unganikela ngaloko onganikela ngakho but ngoba ke nilandela abafundisi nilandela amagama amabandla the same thing abanifundisa ukuthi bona banifaka ngaphansi kwamanzi banibeka izandla nekhe nomoya ingcwele niyakholwa babopha imithwalo enzima bayibeke emahlombe abantu bayibopha imithwalo enzima bayibeke emahlombe kepha abantu bona abavumi ukuyifukula ngomune wabo okunye futhi bathi mesivula iBhayibheli sitshela udadewethu ukuthi kuyashuqulwa mekuthandazwa basixoxela umlando ngomqalisi ukuthi umqalisi wayefundisa kanjalo angisafuni ngitholela ukwazi umqalisi ngisafuna umqalisi wangempela hayi lo wena angimfuni lo wena ngoba manje wonisa abantwana bakaNkulunkulu so bekuthi umqalisi uyena wathi umesifazane abapheme wathi abantu besifazane abayeke ukugubuzela uthi uyosathana akekho umuntu lalela ngiyakutshela mina ngeBhayibheli ngifuna ukukuvezela ngeBhayibheli ngifuna ungivezele ukuthi ubani umqalisi lo wabo ngifuna ukumbona uqalisa kuphi bese ungivezelile ukuthi ubani umqalisi ngifuna ukuthi ungivezele ukuthi ngingakwazi ukushintsha umthetho mina kaNkulunkulu kwincwadi yaseGalatiya sahluko 1 verse 5 bese uphinde unginike futhi incwadi yokuqala kaTimotheo sahluko 2 incwadi yokuqala kaPetru sahluko 1 esahluko 3 bese uphinde unginike incwadi yaseqala waseKorinte sahluko 11 bese ke uzonginika incwadi yamaHebheru sahluko 12 Funa ke sihlanganise manje sibhekisise ukuthi ngabe kukhona yini umuntu bese uzonginika incwadi yesibili yaseKorinte sahluko 11 from verse 12 ngifuna siyambule yonke lesincwadi ngizokukhumbula ngifuna incwadi yokuqala kwabase isahluko sokuqala Galatiya ukuthi ukhona yini umuntu ongashintsha izwi likaNkulunkulu incwadi yokuqala incwadi kwabaseGalatiya isahluko sokuqala verse 5 yes makube kuye udumo kuze kube phakade amen verse 1 ofundayo verse 1 chapter 1 verse 5 yes verse 6 ngiyamangala ngokuba nimhlubuka masinya kangaka yena so sina sinikwe ivangeli thina yena wanibizela emuseni kaKristu sibiziwe emuseni kaKristu niye kwelinye ivangeli sangijimela ivangeli elingesilo elinye lamqalisi walemhlabeni nisho ngabhala incwadi ngomlando wakhe awunamsebenzi akho umlando kaPaul oseceleni kuthiwa ula iBhayibheli ufakazi bakhe eseBhayibhelini akunakho khona umuntu ongaqhamuka manje azobhala incwadi ngami angiqali bandla ngilona ibandla lami hlezi nginitshela mase ngifile sekuphelile ngami ukuthi wenzani egameni lami wona isikhohlakala akhona lutho ongalenza angenzi lutho egameni likaApostle Paul angenzi lutho egameni likaMoses angenzi lutho egameni lamuntu ngaphandle kwegama likaJesu ekuyilona igama lesisekelo abantu bayanyanya bese ngibiza amabandla abo kanje abantu bayanyanya bengibiza abafundisi babo ngamagama mebenza izinto eziphambene neBhayibheli ngoba yini nibeka abantu ngaphezulu kweBhayibheli nibeka abantu ngaphezulu kwezwi likaJesu Kristu inkinga yeni leyo bese ningibuka kabi mina ngoba la ngikhuluma iqiniso Lord Jesus hallelujah ngisiza ngani ukuthi ngisaba ukuvuma iqiniso ngokuthi ngikhuluma into ebhalwe phansi iBhayibheli ithi ke bayalisiseni bayalisiseni rebuke them sharply ngiyamangala ngokuba nimhlubuka masinya kangaka yena yabona into bezojabulisa inyama nizothola umfundisi wamanga ongafani nami ozokutshela ukuthi hayi umfundisi manje leBhayibheli kuthiwa siboza amakhanda ethi hayi amasonto akudala lawo ngifuna la manje ngeBhayibheli yes Lord mekuthi ukutshela ukuthi hayi amasonto akudala lawo njengoba babesho nje bethi hayi phela umqalisi wayena umthetho ukuthi abesifazana bamboza amakhanda ngenxa ukuthi abantu bakudala babe nenkwethu baze bamile izinwele ngenxa yamakhanda abayehleze emboziwe wayesethi abantu besifazane ke abambula amakhanda babaclean izinwele zabo lalela ungahamba uyothenga umuthi wogeza inwele zakhe uthenga insipho yakho uzigeze phinde unimboze ikhanda lakho
ungahamba othe umuthi uphinde ugeze ikhanda lakho ungafakanga amakhemikhali upheme geza inwele zakho bese emva kwalokho uyazikama uziyeke zishaya umoya bese uyothandaza bese uyazimboza mo prophet bese uyazimboza ngapha nje mawuhlelele ekhaya uwedwa ungakhuleki noma ungakho ku fasting ungashaya umoya ekhanda lakho so umqalisi unamanga ukuqala lokho futhi okunye ke futhi manje uzothi ke abantu bangaluka ayikho inkinga besiluka ukukhohlakala lokho lithi iBhayibheli uma qhamuka umunye umlelo oshumela ivangeli engelona leli noma ngabe kuthiwa yimina noma ngabe kuthiwa umprofeti noma ngabe kuthiwa ke umpostoli noma ngabe kuthiwa ingilosi noma ngabe kuthiwa ingilosi evele ezulwini makabe ngoqalekisiweyo akukhathalekile ukuthi ngabe ubani njengalokho sesishilo ukuba sesishilo ngisaphinda nakalokho phela futhi ngithi uma umuntu eshumayeza ivangeli eliphambene nalabukelayo Yes. makabe ngoqalekisiweyo so manje nina mdlala abantu yabona umuntu umekhe into efuna ukuyenza vele wena uyakhululeka noma wazi kahle into yenza i-wrong egameni lokuthi lo muntu omla uthi ayina inkinga wona uthi ayina inkinga meqhamuka umuntu ofana nami akasile nomfana ekhanda nomfana lo usabambelele sebentyale lembewu yokuthi ayivangela kudala lelo siyalifuna phela elishwa elizoniholele ekuphileni elithi phendukani vele abakwenyama banako kwenyama yapha bakamoya bahamba ngokamoya onginike lencwadi lena sengiveza ke manje ulapha ngifuna incwadi yesibili yaseKorinthi ngifuna ukubavezela ukuthi usathana uqhamuka kanjani sahluko 11 from verse 12 incwadi yesibili kwabaseKorinte isahluko 11 verse 12 lalela uthi umpostoli Paul ukhuluma ngobufakazi bakhe umpostoli Paul ngezwe lonto leyo incwadi yaseGalatia sahluko 2 incwadi yaseGalatia sahluko 2 ifuna uzwe uthini ukuthi yini ayenza wahamba wayohlangana nabanye abapostoli ngifuna ukuthi uvezelwe ukuthi yini eyamenza wahamba wayohlangana nabanye abapostoli incwadi kwabaseGalatia isahluko sesibili verse 11 verse 1 kwathi emva kweminyaka eyishumi-nane ngabuye nganyukela eJerusalem kanye noBarnaba yes ngithatha uThithu futhi kepha ngenyukela ngambulelwe wanyukela ambulelwe ngabalandisa ivangeli engilishumayela phakathi kwabezizwe yes kepha phambi kwabadumileyo bebodwa funa mhlawumbe kungaba ukuthi ngigijimele ize so ngeke uthi wena uzoshumayela ivangeli lakho liphambane labanye abapostoli ngoba kusho ukuthi ugijimela ize yonke into oyishumelayo umsangano ayiveli uNkulunkulu ngokuba isambulo sakho siyaphikisana nesambulo sabapostoli abambulelwa kwani umoya ingcwele haleluya noma sengagijimela ize so manje ke uhamba uyoconfirm noma uyoqinisekisa kwabanye abapostoli ukuthi ngabe leli vangeli engiliphethe ngikhuphula nje futhi ngiyalapha ngokwesambulo ngabe ngiphethe lona yini ukuba phela kungenzeka ukuthi sengithi ngiyashumayela kanti ngishumayela into engekho njengoba naye umqalisi wakwebandla lakamoya the Church of the Holy Ghost eseshumayele into engekho ukuthi abantu ababeke izandla behlele umoya ingcwele ngoba naku lithi iBhayibheli ke abapostoli babeka izandla bamthandazela umuntu ohlele umoya ingcwele sikhuluma ngombhabhadiso hayi umbhabhadiso womoya ingcwele akukhulunywa kanjalo lithi fanele umuntu abhabhadiswe bese amukeliswe ukubhabhadiswa bese ngomkeliswa kuthiwa ukuthi fanele ubhabhadiswe ngezandla akubhaliwe kanjalo eBhayibhelini no amen lithi iBhayibheli uPhilip washumayela kwaphenduka besilisa nebesifazane wababhabhadisa kwincwadi mokothi lento ngikhuluma ufuna ukuyazi ungazi uye kuyona khululeka ikwincwadi yezenzo sahluko 8 kusukela ku verse 1 uzoyithola ukuthi uPhilip uthini kusukela ku verse 1 kuze kuyophuma ku verse 30 something lapho khona esebhabhadise bani nomthelo kepha ke lapho esebabhabhadisile labo ababekholwa
Kwase kuzwakala kubapostoli eJerusalem ukuthi abantu bakholiwe yizwi. Yes, Lord. Yes, Lord. Kwase kuthunyelwa abapostoli abathize ukuthi bahambe bayobona bafike ngoba babengakwahlela umoya ingcwele bafike bababeka izandla babakhulekela behlela umoya ingcwele. Hallelujah. Ababhaphathiswanga ngomoya ingcwele. Lithi iBhayibheli lobo ozemva kwami unamandla kunami. Yena uyakunibhaphathisa ngomoya oyingcwele nangomlilo. Yes, Lord. Kepha ke kudlula kuphi kugezwe emanzini. Yes, Lord. Yes, Lord. Amen. Bathi-ke ngokuba nina nikholelwa abantu ngemfundiso zabo ezidukayo bafuna ukubhanga inkosi wabuza ngikhombise lekho laphela lokho kwekushona lokho enikwenzayo hayi akukho secabangela manje kanjani into engekho eBhayibhelini uhamba ngeBhayibheli ngiqala ukukhuluma nabo ngathi mina ke lithi iBhayibheli yonke imibhalo ephefumula noNkulunkulu bavumela phezulu bese siphakathi sesikhuluma indaba yamthelo obhaphathiswa uPhilip wangena emanzini wabuzela lamanzi bekuthi ushumayele ngoJesu wabona amanzi wathile ngavimba ukuthi ingene emanzini ngoba nanka amanzi. Hallelujah. Hallelujah. Lisho leBhayibheli ukuthi umthela wahamba ethokozile ejabulile. Hayi ngolibona indlela moyingcolo kwamhlwitha nje ekhombisa ukuthi lento yenze wrong. Abanye bathi hayi why wrong Philip? Kusho abantu abagcotshwa bakamoya. Baphambana neBhayibheli. Lithi iBhayibheli noma ngabe kuthiwa ingelosi evele ezulwini noma ngabe kuthiwa imina noma ngabe kuthiwa umpostoli ozokushumayela linye ivangeli elisilo neli Makabe ngoqalekisiweyo. so uyaphinda ecizazela uchain futhi Njengalokhu sesishilo ngisaphinda nakalokhu ngithi phinda kalokho ngithi uma umuntu enishumayeza ivangeli umuntu ezoqhamuka ezoshumayeza elinye ivangeli liphambene nalelo enalamukelayo makabe ngoqalekisiweyo. So mina angisabi abantu angisabi wena ngisaba uNkulunkulu. Isona sizathu esingenza ukuthi ngimena ngikutshele kulento oyenzayo wrong. Because uma ngingakutsheli wena ngizoloke ngathi ngiyahleba. Ngakho ngitshela izwe lonke ukuthi ibandla lakamoya emkhuba yalo yile. So uma ukuthi wena uyathanda ukuyomtshela umgcotsho wakho ngothatha yonke into engisho uhambe umnika. Saye kubona. Babetshela ukuthi siyabafana nje abathaya abafosayo. Beje sothatha ama chance bethi hayi bese ngiqedile singene sinibeke izandla nami ngibone mina soze ngiyamaze ngimkhonzayo ngiyamaze ongibizileyo angibizwanga umuntu mina kepha kwabadumileyo ngokuthi bayinto lokhu nokuba babe yini akulutho kimi ngoba yini uNkulunkulu akakhethi ubuso bomuntu. uNkulunkulu akanandaba nokuthi ubani ngakhe ekhuluma abafanisi ukuthi lokho abatshela kona kuqapheleni niqaphelisise bese nyenza ngoba ungaqaphelisisi uzokwenza noma babe yini engalungile ungena esihogweni ngenxa yokuholwa impumputhe la kwimpumputhe okubuyela ngale ncwadi yesibili yaseKorinte ngifuna ukukhombisa ke abapostoli bamanga baqhamuka kanjani bese siyakhombisa ngencwadi ukuthi ubani futhi ke umqalisi nomphelelisi wokholo lwethu ngokweBhayibheli yena umqalisi webandla labo hayi kaKristu ngokusekelo sokholo akona kwamqalisi akona kwampostoli uPaul akona kwaApollo uKristu. Sifanele ukuba ngqondo nye sibe moya munye sibe lizwe linye uma sophambana ezweni kepha sithi sifundisa ngoJesu khona uJesu abaningi nokwenzeka ukuthi uzakhela wakho uJesu hayi lo oshunyelwa abapostoli no. Incwadi yesibili kwabaseKorinte sahluko 11 verse 10. Yes. Njengalokhu iqiniso likuKristu. Njengokuba iqiniso likubani? LikuKristu. Kube njani? Njengalokhu iqiniso likaKristu likimi. Funda into ekhona. Njengalokhu iqiniso likaKristu likimi. Yes. Angiyiwaphuca lolo dumo ezigodini zase-Akhayi. Yes. Ngani na ngokuba ngingenathando na uNkulunkulu uyazi kepha angikwenzanga engikwenzayo ngiza kukwenza futhi ukuze ngibaphuce ithuba abafuna ithuba lokuba bafunywane benjengathi. So yabona ngitshele lento ekhuluma umpostoli lento ekhuluma yimina njengamanje ukuthi ngiyabaphuca ngoJesu angizigqamisi mina ngilutho mina kepha lo Jesu siyamveza siyamambula kulabo abafuna ngempela ukholwa into esenza ukuthi ke phumane emabandleni enu
ngokuba bashumele iBhayibheli futhi abanitshela ukuthi fundana amaBhayibheli enu aninaso isambulo aninakho uqonda kepha benitshela izinto ezizokwenza ukuthi nishaye amaphakethe niyatatazela. Amen. Ukuze ngibaphuce ithuba abafuna ithuba. So sizaba ukuthi sinikhanyisele ukuze siphuce labantu bena abanohonayo ithuba Lokuba bafunywane benjengathi. lokuba bafunyane benjengathi bezenza. Kulokhu abazibonga ngakho. Yes. Ngokuba abanjalo bangabapostoli bamanga. Bangabapostoli bamanga. Izisebenzi Lithi ezikhohlisayo. uShembe bekuthi uyena wathi abantu bagcinisa abatha nezihluthu babithi bathi uShembe is the way waseNazaretha. Ngithi mina lo Shembe wayethi uyosathana. Bangabapostoli bamanga. Uma umqalisi ethi uyena ke bebethi uyena wathi abesifazana bayeke ungibhoza amakhanda baphebe benza ama hairstyle. Bangabapostoli bamanga. Naye umpostoli wamanga. Izisebenzi ezikhohlisayo. Izisebenzi esikhohlisayo. Besiguqula abapostoli bakaKristu. Baziguqula abapostoli bakaKristu. Akumangalisi. Asimangali. Ngokuba uSathane uqobo. uSathane uqobo lwakhe. Uziguqula ingilosi yokukhanya. uSathane uqobo lwakhe. Ngakho akuyinto enkulu. uSathane uqobo lwakhe. Uziguqula ingilosi yokukhanya. Baningi abantu abayemasontweni belandela abafundisi bakaSathane. Angisho ubona ba uSathane banomoya kaSathane babuwa uSathane babanje umoya kaSathane. Bakhulula ngoJesu Kristu. Hallelujah. So ungathi ungalithi iBhayibheli ungabiza umuntu ngamagama banomoya kaSathane. Umuntu ekhuluma into engekho uba ngomoya wenkohliso ukufaka umoya wenkohliso umoya kaSathane. Moya Sathane sidinga nemoya. Ngokuba abanjalo bangabapostoli bamanga. Bangabapostoli bamanga. Izisebenzi ezikhohlisayo. Izisebenzi ezikhohlisayo. Beziguqula abapostoli bakaKristu. Baziguqula abapostoli bakaKristu. Akumangalisi. Asimangane. Ngokuba uSathane uqobo. noSathane uqobo. Uziguqula ingilosi yokukhanya. Yes. Ngakho akuyinto enkulu uma lezikhonzi zakhe ziziguqula izikhonzi zokulunga. Uma izikhonzi zakhe sikhuluma ngabantu abakhonza uSathane, abafundisa imfundiso kaSathane, abaphila impilo yobuSathane. Khona bephatha amaBhayibheli, khona begqoka izivatho, khona beswenka, khona besebenza behamba ngezimoto ezinamasondo emhlanje. Le nto yokuthi nje uyayo uyohlala esontweni ebhenkini baqambela amanga ekubeni uthi uyakholwa uJesu kepha wenza izinto eziphambene lapha khona kamoya ngaphandle kune-beauty salon. Bese ungitshela ukuthi ungathi ke lapho khona ukungcwele kwenziwa izinzipho, kwenziwa izinwele, izinkophe, bakha izifebe ngaphakathi esontweni. Yes, Lord. Bazogcwalisa umoya ufebe uma kaJesu phela uzogcwalisa isonto lonke. Jesus. Ngakho akuyinto enkulu uma inezikhonzi zakhe. So le nto leyo ayisimangalisi ngoba nezikhonzi zakhe ezobonakala. Lithi iBhayibheli zibabona ngezithelo zabo. Bazobonakala ngezithelo. Siyalikhuluma iBhayibheli. Siyaliphefumula iBhayibheli. Siyalulwela ukuthi siliphile iBhayibheli. Yes, Lord Jesus. Yini? Ngoba yini? Siyazi ukuthi ke kuqeka kangakanani ukuthi ulazi mase ushaya ngathi awulazi. Lithi akumangalisi ngoba nezikhonzi zakhe. Nemisebenzi yabo nesiphetho sabo sizoba njengokwemisebenzi yabo. Hallelujah. Awunginike le ncwadi le yaseKorinte yokuqala sahluko 11 from verse 1 ngiqaqisele mase ngiyaphuma lapho. Incwadi yokuqala kwabaseKorinte sahluko 11 ivesi lokuqala. Go ahead. Yibani ngabalingisi bami. Yibani ngabalingisi balowo esuke ehola umoya oyingcwele. Njengokuba nami ngilingisa uKristu. Lezi indaba ngokuba naye uhamba emazwini kaKristu. Ngiyanibonga ngokuba ningikhumbula ezintweni zonke. Yes. Nibambelela ezifundisweni. Nibambelele ezifundisweni futhi eziphilileke lezifundiswa akuzona nje lezi. Abantu abaningi abamasontweni amanga abanazifundiso, into abajabulelayo izimvuselelo, amaphathi, akuvakashelana, kepha nje uma kuthiwa kushunyanyelwe izwi lokuphenduka esonweni alikho. Hayi nokuthi mhlambe umcondo ukhona, akho ngisho umcondo weqiniso. Hallelujah. Lord Jesus. Yini? Ayikho lento okubona.
Baloba bezoma labezonishaya ngesimali bakhuluma ngamagama ahlobise ngobumnandi ithi incwadi yamaRoma sahluko 16 verse 17 and 18 ithi ngendlela abakhuluma ngayo banikhohlisa ngamagama azwakala kamnandi emadlebeni kepha bebenibulala ngopoison wezinyoka ngokuba emlomeni wabo kugcwele ukufa. Uyabuza uJesu uthi ngalikhuluma kanjani iqiniso ungenalo? Ngalikhuluma kanjani iqiniso ungenalo? Incwadi kwabaseRoma isahluko 16 verse 16 verse 17 Ngiyanincenga bazalwane ukuba niqaphele ababanga ukwahlukana. Abona mina kutshela angisoze mina ngaba nenkinga mawuzohamba uyokhonza nabantu abakhuluma iqiniso. Awuyena wami as long labantu usibo yamunye nginenkinga. Kodwa uma bekhuluma into engekho angizokhuluma nawe mina. Ukhuluma nabo. Niqaphele angilwi nawe. Angifuni ukuthi mhlambe mina ngizokulusa ngithi ayiwoza kumina landela mina anginandaba nokuba ngifuna abalandeli mina. Mawuhamba nami ulingisa izwi njengoba nami ngilingisa izwi. Mawuza uzokhola la mawuzuhamba ngeke ngibuza uyaphi manje hawu besihamba kahle nje uyahamba ngoba lo moya osuwathi umithi ungakhulumi usuyazala usuzala isenzo. Oh Jesus. So anginawo manje ukuthi kuzothi phela hawu akufanele uhambe ungasashongo noma uhambe yehamba ngaloku ungichazela into eyiningi. Ngoba uzozuqamba amanga kepha usibiza ngomzana abazona abaningi baqamba amanga esitshethwezela mina wewe ukusizana uyatshela nekufaka ezulwini mazoqamba amanga ngaphambi kaNkulunkulu bengiyini mina ngiyini mina uwaqamba amanga ubheke emehlweni yaphutha umzalwane uthi uyoshumayela unamanga nje uzoshumayela kanjani ngamanga. Hallelujah. Abantu abaningi ngitshela futhi into ebashayayo impakamo ukuthi usaba uzokwehlisa isithunzi umevuma ukuthi akazi lutho noma akaqondi iyalimaza lonto bantu benkosi ukuzithoba kuyakusiza ukuthi ufunde wambuleleke izinto eziningi. So lento engazi ukuthi ke esikhona engathi competition indaba yokushumayela ivangeli angincisi isandla nomuntu futhi anginandaba nawe ucabanga kanjani. Mina ngikhuluma ubholo ephansi ngoba ngikuthathanga kuwena anginandaba nokuthi wena ungibuka kanjani as long ngazi kahle ukuthi engikhuluma ukuphila kwaKristu. uKristu azangaze abe nendaba ukuthi anambuka kanjani into ayinendaba nayo ukuthi ivangeli lakhe liyashunyayelwa yini abantu bayamamukela yini yena nezwi lakhe bamukela ukuphila. Nina nifuna ukwamukelwa abantu nina. Hallelujah. Sebenzela ukuthandwa abantu ithini incwadi ngabo. Ngiyanincenga bazalwane ukuba niqaphele ababanga ukwahlukana nokukhubekisa. No umuntu okhubekisayo umuntu okufaka esonweni. Bephambene nesifundiso. Baphambene nani? Nesifundiso. Baphambene nani? Nesifundiso enafundiswa sona. So umuntu ozotshela ukuthi mina ngiyahamba kwelinye ibandla ngikhona nginani. Uma lelo bandla lelo lingafundisi lento eBhayibhelini asingizosuthi ungixhomele. Amen. Ngoba uhamba ngamanga. Uyangixhomela ngento engeke izikusize. Wena ngabe ulandela izwi. Uloku ubhizi ungitshela ngozinto ezingeke zikusize ngalutho. Into eyenza ukuthi nikhubeke ngokuba nifuna ukunyathela ndawo zonke, nibukekene bahle ndawo zonke. Lo nto ikisize. Uthi uJesu umuntu oyongiphika phambi kwabantu bomphika. Uthi awukwazi ukukhonza amakhosi amabili. Imfundiso yokungcwele yinye iseBhayibhelini. Uma umuntu ezokwenza into noma ekwenzisa into engekho eBhayibhelini egameni likaJesu Kristu, lo muntu uyakulahlisa, uyakhubekisa. Nahlukane nabo. So, lithi iBhayibheli ke, maningaboshelwa ejokeni linye nabanga kholwayo. Ngokuba abanjalo abayikhonzi inkosi yethu ngoJesu Kristu bakhonza isisu sabo nangamazwi amahle. So ingakho befika la epulpit baloke bemamatheka agcoba abantu besifazane kuba babe umama bishop, umama umprofeti, umama umpostoli, olady apostoli. Uyagcoba nje sekuyiquqaba iqembu lebhola esontweni ngenxa nje ukuthi ke ufuna ukubukeka kahle aswakale kahle. Ngoba ufuna ukukhuluma iqiniso. Lalela ayakutshela mina. Yabona into ngimntwana. Umuntu besifazane akafuneki. So zefukwenzeka. Amen. Angeke futhi ngasoze ngavuma. Angikhathana ukuthi uthwabona uJesu wakunika isambulo. Angeke siphambane nomthetho. Hallelujah. Yes Lord Jesus. Umthetho munye akuvumele osifazane ukuba khulume esontweni noma afundise. Ufanele ukufunda akafunde. Inkinga yabantu besifazane bamanje abasafuni ukufunda ukuthobeka. Hallelujah.
Manje ke ucabanga uzokuzwa kanjani mina umfundisi wakhe ethi hayi ku right nje ukuthi ungama lana nje ukhuthaza abazali akho lutho. Lalela lithi umefuna ukufunda utho makabuze umkhwenyana wakhe kuphi ekhaya. Hallelujah. Wena why ufuna ukuba nesontweni wena ufundisa abantu besilisa? Why uzibiza ngomfundisi kaNkuluNkulu wevuna into uNkuluNkulu angakaze ayivune ngeBhayibheli lakhe? Ngokuba abenjalo bayikhonza inkosi yethu. Abayikhonza inkosi yethu Kristu. Bakhonza isisu sabo. Bakhonza isisu sabo. Nangamazwi amahle namnandi. Umuntu wesifazane ongaphuma esontweni esenyuka isikhundla azohamba nathi ngokububiza uNkulunkulu hayi mina. Abaningi bazogweva babuke mina kambi kanti iBhayibheli liphambi kwabo. Lihlezi liphambi kwakho uyalala uyavuka liphambi kwakho. Izwe ngilikhulumile so uyalazi futhi liyakudla ngokuba sokwazi ichapter neverse. Amen. Akusekho ukukasha. Ngisho ngathina umfundisi wakho akusekho ukukasha. Ngokuba le nto iseBhayibhelini uyamkholwa uyakhonza uNkulunkulu ngezwi. Yes Lord. Gcina amazwi akho alonde. Hallelujah. Yes Lord. Gcina izwi. Amen. Ngagcina umfundisi wakho. Amen. Ukuba nina nilandela abantu abakwana kwelo bezozenza izinto ezisoft la. Mfuna uNkulunkulu uJesu Kristu akaze abe soft abe weak. Amen. Akaze abe soft. So umfundisi wakho usoft ngoba nangu yini usebenzela uSathane. Ukube strong bezoba njengoba ngimina akhuluma lento engikhulumayo. Kusindiswa abantu. Abantu bangena emanzini. Bamsaba uNkulunkulu. 25 neziphinga bakhiphe izisi isigebengu. Amasela. Esontweni. Abantu baphenduka. Twela amahosha. Twela Jezebel. Twela izidaka kwezingafuni ukuphenduka. Twela amaxhele. Twela abaphenduka bayizwa isidingo sokuphenduka. uNkulunkulu ngithanda khona nginje ongeke nje. uNkulunkulu uyazi inhliziyo yami. Vele yabona inhliziyo yakho ibonakala ngesenzo. Ongalayo mina. Engawamukeli amazwi ami. Onomahlulelayo. Izwi engalikhulumayo. Yilona eliya kumahlulela ngosuku lokugcina. Awuphinde ngale kwencwadi yamaSekorinte. Sahluko 1, sahluko 11 from verse 3. Incwadi yokuqala kwabaseKorinte, isahluko 11 verse 3. Yes. Kepha ke ngithanda ukuba nazi ukuthi nakho ke kumele nikwazi ukubalekile ukuthi inhloko yawonke amadoda. Inhloko umuntu ophethe obusa wonke amadoda. InguKristu. Lezo lonto leyo. Understand lokho. Inhloko akho inhloko yawo bonke abantu. Inhloko yawo wonke amadoda. InguKristu. Ngubani? InguKristu. Ngakho ke nenhloko yowesifazane. Yowesifazane akho inhloko yawo wonke abantu. Inhloko yowesifazane iyindoda. So indoda iyinhloko yowesifazane ngeke kujike lokho. Nenhloko kaKristu inguNkulunkulu. So esinye isizathu engizokwenza ukuthi understand why ungavumeli ukuthi ume la umuntu wesifazane futhi lokho ngekushike uzoyibamba lencwadi leyo kulelo verse le uyibambe lapho unginike incwadi yokuqala kaTimotheo sahluko 2 from verse 14 futhi ukhombisa ukuthi yini uNkulunkulu angafuni umuntu wesifazane ukuthi ashumayele ngokweBhayibheli kuzoveza khona uzovaleka umlomo. Ngeke uphinde ungolozele ukubhalwe phansi. Hayi phela nje nathi nje samukela ukungcwele uJesu uthi sesinamandla akukho nje amandla okushumayela amandla okunqoba uSathane. Amen. Amandla ukuthi ulwe nesono hayi amandla okushumayela babiziwe abantu abazoshumayela amadoda. So amadoda amaningi ngoba awanamgogodla asevumela abesifazane ukuthi bazoma phambi kwabo noma sesikhathini. Bazobafundisa. Inqosifazane ngomthetho onjalo wengavumelekile lokuthi angene kwiTabernacle esesikhathini. Kwakumele ahlale ngaphandle. Hallelujah. Azaqede aphinde agezwe ahlambulule. Sebenza kunina khona benjalo beqeda ukuzala bazoma phakathi kwebandla. Kwakumele angasondeli kwiTabernacle esanda kuzalwa insuku ezu60. Amen. Hallelujah. Amazina namadoda kanjani amadoda uwiki kanje angalazi ngisho iBhayibheli abafundisi. Umuntu uqeda ukuzala usezoma kwipulpit. Uzongena esontweni uhlala phansi engathi akwalutho engabuhleze ekhaya ukhulisa ingane aphume ngaphandle ingane seyigcwele abakwenzi lokho sesikhathini uzola amadoda. Hallelujah. Hallelujah. Ingakho bengiyala bethi hayina ngingafakana amacici nina ngoba uSathane ukhona ngaphakathi esontweni uyabusa fakana amabhlukwe nina qokani ikete efishali nina sifuna vele ukunilala abayigijima emakhanda abo kufuna ukunilala nje benike lencwadi engifunayo. Incwadi yokuqala uTimotheo isahluko sesibili verse 9 verse 14. verse 14. Yes. Futhi uAdam Qala from verse 13.
Incwadi yokuqala kuTimotheo isahluko sesibili u-12. verse 12. 12 Kepha ngimvumeli angivumeli owesifazane ukuba afundise nokuba abuse nokuba phezu abuse kwendoda, phezu kwendoda kodwa kodwa-ke makazithulele makazithulele ngokuba uAdamu ngokuba lalela ngokuba-ke uAdamu wabunjwa kuqala. so ubani kahle wanikizwa kumele aphathe izwi kaNkulunkulu kahle ngokusemthethweni uAdamu yilo wabunjwa kuqala indoda yabunjwa kuqala Hallelujah. wena uphume endodeni Amen. wakhiwe ngendoda ngobambo lendoda Yes, Lord. kepha konke kubalulekile phambi kaNkulunkulu kepha ubani-ke mpela kumele aphathe izwi ahole phela indaba ilapho mawuhlula iloko wena uhambi ngezwi bese phela ngeenkanuko zakho ubulawa izinkanuko zokuzibona ulungele ukuthi angashumayela mina we mama nashumayela ngeke ngizwe ngayo lana mongezwe ngami ngeke uzwe ngeBhayibheli ngoba ngishumela iBhayibheli awuzwa mina uzwe iBhayibheli. Hallelujah. Lord Jesus. You understand? Hallelujah. Banike Ngokuba uAdamu wabunjwa kuqala. Adamu wabunjwa kuqala Emva kwalokho Eva futhi uAdamu kakhohliswanga. ubani angakhohliswanga uAdamu akakhohliswanga. Kepha owesifazane wathi ekhohlisiwe waphambuka. Angeke mina ungaloku ngibuke emehlweni lokungigolozela iBhayibheli yakuthetha isizathu sokuthi wena ungeke uzukwazi ukufundisa uma phambi kwamadoda ingokuba ke umuntu wesifazane waphambuka. So kumaningi vele amathuba ukuthi beze labazoshumela ngemizwa. So sebexhekana besifazane sekune competition emncintiswane manje yathukwana la kwi-pulpit mkhuba lamasonto enamanga siyankhipha kubona ngegama lika Jesu Kristu sithi maningi aboshelwa eJoni linye nabangekholwayo uthi phumani phakathi kwabo ungathi lutho ongcolile lokhu kukhathalekile ungalithi iBhayibheli nje ningaye ukuhlanganyela ohlangela kanjani iBhayibheli libe likuchallenge ungaboshela ujokeni linye nabangekholwayo. Hallelujah. Niphambanisa izwi laNkulunkulu ngoba ngiqondi siyazama ukulikhanyisela banike incwadi kepha uyakusindiswa ngokuzalwa abantwana. Angisho ukuthi umsebenzi wakho nje empilweni ukuzala ngithiwa nje wena umsebenzi uNkulunkulu yokusindisa kani ngokuthi ube unkosikazi uzala abantwana uma behlala ekukholweni nasothandweni nasebungcweleni into ongangizondela yona iyodwa ukuthi kuyaqiniswa okunye cha ngoba ngikwazi futhi angeke ngithi mina ngeke uzuye ezulweni bengikubuka ngizokutyala ukuthi yini ezokulibazisa ukuze ungene ezulweni ukuthi uyalamukela izwi noma ulamukeli awubona umthwalo wami futhi ngeke uzungene ngami ezulweni uzongena ngezwi olukholiwe uJesu alinike mina ukuthi ngilishumayele okholayo akusinda ngezwi nangegama lika Jesu Kristu. Inike incwadi uqala waseKorinte isahluko 11 sesivala ke manje. Incwadi yokuqala kwaseKorinte isahluko 11. Yes. Repeating verse 3. Kepha-ke ngithanda ukuba nazi ukuthi inhloko yawo onke amadoda inguKristu. Yes. Nenhloko yowesifazane iyindoda. Yes. Nenhloko kaKristu inguNkulunkulu. Nenhloko kaKristu inguNkulunkulu. Yileyo naleyo ndoda esuke ikhuleka noma iprofetha. Uma indoda isuke ikhuleka noma iprofetha. Ikhanda layo limboziwe. Ihlazisa ikhanda layo. So noma ngabani uthi methi uyathandaza noma methi uyakhuleka emboza ikhanda lakho uyalihlazisa ikhanda lakho wenza into embi phambi kaNkulunkulu. Kepha iloyo naloyo owesifazane. Kepha iloyo naloyo owesifazane. Osuke ekhuleka. Awuyizwa lento lena owesifazane osuke enjani ekhuleka noma nokuba eprofetha. Izinto ezithu umuntu wesifazane ngaprofetha. Kepha ukuthi ashumayele cha ukuthi afundise cha. Angaprofetha. Ikhanda lakhe ezokhuleka eNkulunkulu ikhanda lakhe lingakhuthuzelwe uhlazisa ikhanda lakhe uyahlazisa kusho iBhayibheli ngokuba lokho kukunye nokuthi uphucile kukodwa kuyefana nokuthi wena ufundile ekhanda lakho lezo nto le kuyefana nokuthi uphucile ngokuba yini awumbozile ikhanda lakho ngesembozo. You understand? Ngokuba uma owesifazane engokubazeke ungaguba yini ukubazela ukunqwaza. Amen. Awukwazi ukunqwaza izinwele inganinwele zakho nje ziyisembozo sempacuka yabo nje kwandinje bethu ngigundile nginempunculo ikusuke ikugundile. So umuntu wesifazane uma ezoza nekhanda lakhe linezinwele ezingamboziwe ufana nomuntu ogundile akagundwe. So uma kuukuthi ke lithi emva kwalokho uma kuyihlazo kowesifazane uma kuyihlazo kowesifazane ukuba agundwe usobala ukuthi wesifazane
akufanele agunde. Hallelujah. Akufanele angikhathana uma ufuna uziphungula noma ufuna ugunda. Akufanele ukwenze. Amen. Amen. Yes, Lord. Akufanele umuntu wesifazane osindisiweyo akufanele agunde noma aphuce. So uma ukade uphemile ngilokho ungazisusa lezo zinwele ngoba kuzone zakho kumile izinwele zakho. Then bese ungakhulisa ke inwele zendalo ngoba lezi akuzone zakho. Njengoba mawuze emngcweleni, mawugqoka amabhluku, uyathatha amabhluku washise. Ugqoka izingubo ezobungcwele. Hallelujah. Hallelujah. Yini? So uyashintsha manje. Uyahlanzwa. Mawukathi ulukile ama extension noma uedile ufaka amawiki uyawathatha washisa. Yes, Lord. Mawufaka izinzipho zokufakelwa uyazicleana. Amen. Uyazisusa. Ngoba awusahlobi ngongaphandle manje. Yes, Lord. So uma kuyihlazo ukuthi umuntu wesifazane akaphuke noma agunde ikhanda lakhe, makagubazele bese uNkulunkulu. Yes, Lord. Yes, Lord. Ma uzolmboza ikhanda lakho uma ulisaba izwi. Lapho uma usaba umfundisi wakho uzogoloza ngomfundisi wakho ngoba vele nisaba abafundisi bene. Umfundisi wakho uzafaka amagqiza akhe inkingi. Lithi iBhayibheli umuntu wesifazane angahlobi ngobucwebe. Hallelujah. Nangamaphara noma kupharele uzothi hayi akuyona ukucwebeke ipharele usafake yona into umhlobiso ufaka umhlobiso. Amen. Ngokunjalo nabesifazane mabagqoke izingubo ezifaneleyo. So kufanele ukuthi ugqoke ngendlela yokukhombisa ubungcwele indlela efaneleyo. Basihloniphe ngokuhlonipha nokuqonda. Yes. Kungabi ngezinwele ezalukiweyo. So buyela ngale. Bese vaka lokho sesiyayivala. Incwadi yokuqala kwabaseKorinti isahluko 11 verse 7. Ngokuba nempela indoda ayifanele ukumboza ikhanda. Lokhu ingumfanekiso nodumo lukaNkulunkulu. Yes. Kepha owesifazane uludumo lwendoda. So indoda ayuludumo lukaNkulunkulu umfanekiso kaNkulunkulu. Owesifazane wakhiwe ngendoda noma wakhiwe endodeni uphume ubambe lendoda uludumo lwendoda. So indoda ayuludumo lwayo ubani uNkulunkulu. Udumo lwenkosikazi ubani indoda. Hallelujah. Ngokuba indoda ayivelanga kowesifazane. Ngokuba indoda ayivelanga kowesifazane. Kodwa lalela indoda ayivelanga kowesifazane indoda yakhiwe uNkulunkulu. Yes, Lord. Kodwa ngomfanekiso wakhe owesifazane owavela endodeni. Kepha owesifazane wavela endodeni. Ngokuba indoda ayidalelwanga owesifazane. Yes. Kodwa owesifazane wadalelwa indoda. So indoda eqala kuNkulunkulu, owesifazane ngemumva. Ngalokho ke owesifazane ufanele ukuba abe nophawu lwesithunzi ekhanda ngenxa yezingilosi. Lesithunzi izinwele zakho bese kuba ukwemboza ikhanda lakho uma uzokhuleka noma uprofeti. Amen. Ngenxa yezingilosi. Ngenxa yezingilosi. Nokho enkosini owesifazane kalutho ngaphandle kwendoda. Owesifazane akalutho ngaphandle kwendoda. Nendoda ayilutho ngaphandle kowesifazane. Kanjalo nendoda ayilutho ngaphandle kowesifazane kuNkulunkulu. Ngokuba njengalokhu owesifazane evela endodeni. Yes. Kanjalo nendoda ivela ngowesifazane. Ivela ngowesifazane. Owesifazane uvela kuphi? Endodeni. Owesifazane owesilisa uvela ngowesifazane. Yes. Kepha konke kuvela kuNkulunkulu. Kepha kugcotshiwe konke ngezikhundla zakhona. Ukuze nje ube nalokho qondo ukuthi mawuza uNkulunkulu awuhambi nje ngeke ukuthi uthi hayi sonke sesinomoya ingcwele so hayi sengashumayela no. Ziboneleni nina ngokwenu. So nawe uzibhekeleke manje na ke. Kufanele yini ukuba owesifazane akhuleke kuNkulunkulu engagubazele na? iBhayibheli ke liyakubuza phela nawe nokuqonda. Qale lakutshela ukuthi kufanele ukwenze. So nawe uzibhekele kufanele emva kokuchaza ukuthi lento imi kanjani kuNkulunkulu. Hallelujah. So lesizathu sokuthi umboze ikhanda lakho. So lesizathu sokuthi uze uNkulunkulu uzozithoba uguqe phansi umboze ikhanda lakho ungezine ikhanda lakho elingaboshiwe. Lifaswe limbozwe. Usithatha uphe isibindi esingaka. Kepha abanye angibasoli ngokuba abafundisi benu abekho strict ngokweBhayibheli. Ba strict bese kuzokuba imali zomnikelo. Lokuyimali yamabhuku la abantu bhala kuona. Bathi banikhokhisa izimali. Hayi lezo mali nizikhokha zigijini ngoba ngunibalekela ukuthi ke nizobukeka nibambe phambi kwabo. Utheni ngoNkulunkulu lo mthukayo. Hallelujah. Utheni ngoNkulunkulu lo mthukayo. Utheni ngaye. Ayave ngifika nje lo mfana lo mfana lo. Usitshela ukuthi uyazi lo mfana lo. Edelela uJesus. Yepha ke hayi.
sombona engibone lutho Amen. Lord Jesus. angisabi Hallelujah. noyedwa umuntu Hallelujah. Yes, Lord. ngangenzani Amen. umuntu angangenzani Hallelujah. into ongayithanda inyama kuphela into ongayizonda inyama umphefumulo wami kaJesu ngoba ngunikele ezandleni zakhe ukuthi kube uyena obusa impilo yami nawe ufuna ukwenza into efanayo into enze ukhayina bulala umfowabo ngokuba ungafuni ukwenza into enze umfowabo ukuthi abonele kuyena ukuthi nayi indlela eright into ebulala abantu umona nemncintiswano nomhapolo umoya wobunja inja uyiphakela la uthi bophaka la ishela ifuna ukudla lephushile ukudla la uthi uqathi uyiphakela ibikulandela ifuna ukuyukudla into engeneliseki thina abantu sinawo lo moya lo into efika iphalaze bese baka lokho ihamba iyodlala ibuye iphinde izodla umphalazo wayo sinawo lo moya lo ngulube sigeze ngeze siphelelise sibuye siphinde futhi ongena odakeni umfundisi wakho uRasta umbishop wakho unezinwele ezinde uLucas Slope ungitshela ukuthi ungathi umbishop kaNkulunkulu lo noma umfundisi kaNkulunkulu onenwele eziyofika eqolo lithi leBhayibheli lapha ku verse 15 wayo lencwadi yamaLuzana emaKorinto saSiKorinto 11 verse 15 ngifuna ukuthi uzwe yini ukuthi uNkulunkulu kuba ku-right ukuthi indoda ibe nenwele ezinde Imvelo uqobo lwayo ayilifundisi yini ukuthi uma indoda inezinwele ezinde kuyihlazo kuyo. So why wena unenwele ezofika emahlombe indoda? Why uphema uthi umKristu? Why ufaka amacici indoda? Nokuthi uma owesifazane enezinwele ezinde kuludumo kuye na. So owesifazane ufanele ube nenwele ezinde, indoda ayifanele ube nenwele ezinde, ingakho ngibona ngikunda. Ngakho ngitrime. Ngoba angazi ngizothi ngitrima ngiziphakamisa ukuthini. Lento engiyiyona kanti ayikho right. Why kumele ngizama ukuzenza izinto engeyona? Why? Nizama ukuzenza izinto engezona. Ngokuba uphiwe izinwele zibe isimbozo. Kepha uma imake khona kube khona isimbozo sezinwele ezimboza ukhakhayi bese kuba khona isembozo sezinwele zakho ke ezimboza izinwele zakho ukugubazela awugubazeli ngezinwele ngisho ungafaka iwiki awugubazeli ngewiki uhlobile ngewiki ufuna ukwenza izinto engeyona kuba nje umoya kaJezebel ngokuba uphiwe izinwele zibe yisembozo. Yes. Kepha uma umuntu efuna ukuphika inkani. So uma ke umuntu efuna ukuphika inkani asinawo umkhuba onjalo thina emabandleni namabandla kaNkulunkulu kawanawo. Akuthiwa ukuthi ibandla amabandla wonke asibiza amabandla kaNkulunkulu akwazi ukuvuna into. So uma ukuthi wena wathi umqalisi hayi ungazigcina ungaphema ungamboza muza phama kaNkulunkulu umqalisi wakho uthi unokusathana usebenzela usathana. So ongivezela ukuthi ubani umqaliswa ngempela futhi incwadi yamaHebheru sahluko 12 so wena uverse 1 mase valo uqhubeke ukuthi lithini iBhayibheli ngokomthetho kaNkulunkulu. Ngalokho ke nathi lokhu sinefu elingaka labo hayi sinefu elingaka labofakazi elisihaqileyo masilate konke masilahle yonke into ekuthiwa isono nesono sithandela kangaka kumuntu sigijimele ngokubekezela uzweke manje sigijimele ngokubekezela kulokhu kuncintiswana esikubiselweyo sibhekile kuJesu. Okay, uJesu sibheke kubani? Sibhekile kuJesu umqalisi. Yes. Nomphelelisi wakukholwa kwethu. So ubalo ngimazwi bagama yakhe lo waka Church of the Holy Ghost kuthiwa umqalisi. Sino Jesu Kristu umqalisi. Amen. Nethi umqalisi ngaliphi? uJesu wafa wavuka. Wena obiza abantu ababizele umoya ngcwele wehlelanga. Moya uvele wonke inganekwane zimnandi nakuthiwa noShembe wafa wathi kuzoba isihlahla esikhulu. Izinganekwane zimnandi ingakho bekhela ngaphansi kwesihlahla abaxoxo zinganekwane. uJesu Kristu inkosi. Uyena umphelelisi, umqalisi nomphelelisi. Ngazi uJesu kuphela mina omunye angimazi. Ngoba abapostoli basitshela ukuthi noma ngithubani singalinge sikholwe into engekho eBhayibhelini. Utheni uPetro?
Phendukani. Iloyo naloyo abhaphathizwe. Yilowo yayizindaba utheni? Yilowo nalowo abhaphathiswe. Egameni lika Jesu Kristu. Akaze kusho ukuthi bekuthiwa wena ubhaphathiswe egameni lika Jesu Kristu kuthiwa ngikhulekele. Bese uthi usubhaphathisiwe. Ngithi ke ngiyabhaphathisa egameni lika Jesu Kristu ngikhuluma ngomlomo. Ayikho lonto leyo. Phendukani. Lithi iBhayibheli phendukani. Iloyo naloyo abhaphathizwe. Yes. Egameni lika Jesu Kristu. So wena ufanele ukungena ngaphansi kwamanzi uvume izono zakho kuJesu Kristu. Kukho ukuthethelelwa kwezono zethu. Lokho masuvuma mase uphenduka ngoba naku usuthi wena uJesu Kristu uyinkosi. So bethi ngene emanzini uzongena ngoba uyazi ukuthi yena wenzela nawe wenzeni mina. Mase ungenile emanzini ke mase uhlala futhi emfundisweni ngoba uthe yena hlala emfundisweni. Mase wamukela umoya ingcwele awamukela iswanga wemina umoya ingcwele. Wamukisela uJesu ngoba wena ulalele yena hayi mina. Khona niyakwamukeliswa isiphiwo sika moya oyingcwele. Ngokuba nesithembiso ngesisalo Nesabantwana bethu. nesabo bonke. Bonke abakude. Bonke inkosi. uNkulunkulu wethu eyakubabiza. Wanesala nangamanye amazwi atheni. Sindiseni kulesi sizukulwane esiphambeneyo. Indaba isimple. Phuma ebandleni lamanga. Phuma nje. Phumphela. Shiya ivatho, ushiya isikhundla, ushiyele ngabe yini abakubambe ngayo. Uze uthathe iBhayibheli lakho ulandele lemfundiso lo. Ubone ukuthi ke umuzwe uNkulunkulu ekhuluma nawe eshisa yonke lemkhubo nayo. Khona ukuthi uhleli lapha kwe-pulpit noma uhleli lapha kwe-pulpit emva komfundisi wakho ububhema ugwayo, ububhizulana namantombazane, ububhiza ufeba, ububhiza udanga utshwala uhlale jointini. Ubuye futhi emva kwalokho kwesontweni unuka ugoloko, unuka utshwala, unuka ugwaye, unuka ufeba uyohlala nofebe lapha lokuthi nikhonza uNkulunkulu nizibiza ngabagcotshwa into engekho. Lalela sifuna eBhayibhelini. Mongaze eBhayibhelini into engayikhuluma nawe. Yazi kubuhlungu kanjani umuntu ezithwela yazi iBhayibheli lokho evela amavesi kepha manje egcineni angakwazi ukuthi achaze into ekuyiyona yona ngoba ayikho kuyena leyo nto leyo. Kwazi amavesi kuphela. Siza ngani kwazi amavesi ungenakho ukuqonda? Siza ngani kwazi amavesi ungenasambulo? Siza ngani kwazi amavesi ungenamoya ingcwele? Siza ngani? Haleluya. Ibhlungu indaba yokuthi abantu baje bahamba noJesu kepha bengafuni ukuzwa izwi lakhe. So uma ufuna ukuphenduka uhambe endleleni yokukholwa uhamba ngezwi uJesu Kristu uyinkosi. Ngoba sosithinta ke imininingwane lo eyibonayo ku screen ukuze wena size kuwe ngamandla kaNkulunkulu ubhaphathiswe egameni lika Jesu Kristu kukho ukuthethela kwezono zakho. Ngoba sosithinta uma ufuna ukubhaphathiswa umuntu ombuzo manje neBhayibheli futhi uyobe usithinta kule mininingwane oyibonayo noma ngabe iphone number noma ngabe ke email address uzokwenza phakathi kwako kubili. Angikhathali ungabe ubani uma uthi unenkinga lemfundiso woza neBhayibheli lakho. Sizoyilungisa ngeBhayibheli ukuze sibone ukuthi uJesu ufuna abantu bakhe bahambe kanjani. Ngakho ke siyambonga uNkulunkulu ngalesikhathi lesasinika sona sithi uNkulunkulu eqhubeke angigcine size siphinde sibonane futhi kusasa ngo11 ekseni uNkulunkulu evumile uJesu Kristu uyinkosi. Sicela sifole umkhuleko uNkulunkulu. uNkulunkulu namandla Jesu Kristu waseNazaretha siyabonga Jehova engcwele ukuba usasigcinile uNkulunkulu namandla. Siyabonga uNkulunkulu nothando Jehova engcwele ukuba umphefumulo usahlangene nenyama Jehova engcwele kuumusa wakho uNkulunkulu namandla Jehova engcwele. Siyacela uNkulunkulu namandla ukuba ushise zonke izinkanuko uNkulunkulu zenyama yonke uNkulunkulu mdalo weznomhlaba izinkanuko zamehlo Jehova engcwele izinkanuko zokungcola uNkulunkulu ezokungcola kwaSathane. Siyacela uNkulunkulu mdalo weznomhlaba usenze siqinise izwi lakho uNkulunkulu namandla Jehova engcwele. Siyacela uNkulunkulu ukuba usithethelele izono zethu ezenza phambi kobuso bakho mihla namalanga Jesu Kristu waseNazaretha. Sicela kube nguwe uNkulunkulu osisanctifyayo Jehova engcwele. Kube nguwe uNkulunkulu osingcwelisayo Jehova engcwele. Usenze sihambe ngokuqonda uNkulunkulu. Usenze uNkulunkulu sigade imilomo yethu Jehova engcwele ngoba emlomeni uNkulunkulu mdalo weznomhlaba khona amandla okuphila nokufa Jehova engcwele. Liyasho izwi lakho uNkulunkulu kuba loyo uNkulunkulu okwazi ukukhontrola umlomo wakhe Jehova engcwele uNkulunkulu ireligion yakhe uNkulunkulu iperfect Jehova engcwele. Siyacela uNkulunkulu ukuba usenze usize uNkulunkulu sigade imilomo yethu Jehova engcwele uNkulunkulu namandla Jehova engcwele. Usenze uNkulunkulu sihambe ngokuqonda uNkulunkulu konke esikwenzayo Jehova engcwele. Sazi ukuba lesi isikhathi esimbi uNkulunkulu isikhathi uNkulunkulu esesigcwele ukungcola uNkulunkulu ukungcola kaSathane Jehova engcwele uNkulunkulu. Usenze singaconform to the pattern of this world kepha sihluke sibe ukukhanya kwalelizwe Jesu Kristu waseNazaretha. Siyacela uNkulunkulu usenze silinze ngemithetho yakho Jehova engcwele yonke ukungcola kwenhliziyo uNkulunkulu ukuzinza kwenhliziyo umoya wokufebe wepornography wemasturbation umoya wakho konke ukungcola wokutshontsha ukuqamba amanga uNkulunkulu namandla siyawushisa
umoya wokuhleba uNkulunkulu, umoya wakho konke okungcola siyawushisa ngegama nangegazi lenkosi yethu Jesu Kristu. Imoya yokuthakatha siyayibopha, siyayishisa ngegama nangegazi lenkosi yethu Jesu Kristu wale ngesiphambanweni. Sikhulekela nabo bonke abazalwane ngokuhlukana kweindawo zabo Jehova engcwele uNkulunkulu namandla, kuba kube nguwe uNkulunkulu bapha amandla uNkulunkulu, kuba bahlale ezweni lakho, ubavule ukuqonda uNkulunkulu, njengoba wavula abafundi bakho uNkulunkulu, abapostoli uNkulunkulu mdali wezulu nomhlaba, bona basidilivela izwi uNkulunkulu elingcwele, bekhuluma uNkulunkulu mdali wezulu nomhlaba. Kunguwe uNkulunkulu obasisebenzisayo Jehova engcwele. Siyacela namanje uNkulunkulu ukuba sonke thina uNkulunkulu esikulandelayo kube nguwe uNkulunkulu mdali wezulu nomhlaba osivula ukuqonda, kuthi nalabo uNkulunkulu abangakafinyeleli ekukhanyeni uNkulunkulu kube uwe Jehova engcwele obasondezayo, baphume nasemabandleni amanga uNkulunkulu, baphume ematshwaleni, emathaveni, ukubhema konke, ukufeba konke okungcola kwalelizwe uNkulunkulu, ubalethe abantwana bakhe ekukhanyeni uNkulunkulu, bawubone umbuso wakho ezulu. Siyacela konke lokho egameni lenkosi yethu Jesu Kristu kuze kube phakade. Amen.